Ikhansela lendawo lithi abantu abanayo le mali efunwa I-Eskom nakuba kunjalo abantu bazimisele ukuthi basebenzisane kutholakala isisombululo. Now you want to say everybody must pay 6,000 rand. Who've got 6,500 rand? Leli khansela liqhuba lithi lokho kwenziwa I-Eskom kubeka impilo yabo engcupheni ngoba abantu bazobhodlela kubona njengamakhansela. They want us as councillors. They are putting our life in danger because if community are angry, anything can happen. Isisu sasodungunyaneke ngokuthi sekuphela amasonto amabili kungenagesi kuleya ndawo njengoba iEskom yawucima ibasola ngokuxhuma ugesi ngokungemthetho nokuyinto izakhamuzi ezithi aziyazi. Umphathi wenkampani eqashelwe ukufaka izitini emgwaqeni eDiepkloof uthi inkinga labantu sebevele bakhipha izitini zabo bayovala ngazo imigwaqo beyisebenzisela nezinye izinto ezingalungile. Every time when this happens we get affected because they use our own material that we are using to do all this work. Uthi ke lokhu kubuyisela emuva kakhulu wathi sebelahlekelwe izindodla zemali. Ukhala ngokuthi kudingeka ukuthi kugcine kube yibona futhi abasusa lezi zitini emgwaqeni ukuze phela izimoto zikwazi ukuhamba. We have to clean this place. We have to clean this place. Fortunately some of the residents helped us to clean the roads, you know, just to have a free flow of traffic. Izakhamuzi zalapha ikhala ngokuthi iEskom ithi kumele zikhokhe izinkulungwane eziyisithupha zamarandi umuzi nomuzi ukuze ziphinde zixhunyelwe ugesi kwazise lesikhungo esiphehla ugesi sikholwa ukuthi babe uxhuma ngokungemthetho. Izakhamuzi ke zithi ayikaze nangolodwa usuku zize zizixhumela ugesi ngendlela engafanele. Zithi seyizame kaningi ukubonisana nesiphathimandla ngalenkinga njengoba seyibuya ngisho ihhovisi likaNdunankulu wesifundazwe ukuyobeka udaba lwazo ngogesi. Okunye lezi zakhamuzi ezikhala ngakho ukuthi ngenkathi ikhankaswa zaxhunyelwa ugesi kodwa kuthe nje emva kokhetho kwaphinde wanqanyulwa. Ngingukhalvin Dludla wezindaba zeSABC ngibika ngiseGoli.